Kodwa ke ngizoke ngibheke lapha ekhaya ukuthi angeke ngimthole nomkokobo lo ngangawe. Mhlambe wena naye niyokhuluma niwena ukhuluma into ezwa eni ezwakalayo nizwane kahle yena naye. Malo. Ya, bebendini. Ubani umagaye? Sewucele manje mina. Uwena umagaye sithando sami wena ucele. Awusabona ndosi mfowethu. Kunjani yaphila sithando sami? Kazi bayazi yini omagaye ukuthi sebenelungu elisha lomndeni efana namaqhamuke eLesotho. Mana phela kanti qiniseleni ukuthi waseLesotho? Nna lebitso la ka ke Dintle. Ke tsa Lesotho mina he nga fa le mafiteng ko Masero. Mana amanzi uzwa kanjani uma usukhuluma izokwenyoni? Oh, utjho gore nna ke setla he hona ngiboa Sezulu. Mamela he moratuwa go tloela today. Ha ke so bua le wena ka Sezulu. Ke tlo bua le wena ka Sesotho. Kodwa phela musa ukukhuphuka kangaka sithando sami awu. Sungikhulumela ama-bombastic manje usungikhulumela imithwarelo nesikhwarankuwa. Ngizokuzwa kanjani uma usukhuluma leyo nto leyo? Eh? Kodwa kayi ngiyasithanda-ke isiSuthu. Benjani usuku lwakho? Usuku lwami belu-right kakhulu sithando sami. Belunjani olwakho? Ngingekho mina. Hayi belibhora sithando sami kodwa selu-right manje ngoba sekukhona wena. Unjani mazwana? Sithando sami. Yini manje uma sumbuza abantu abathile? Abanjani? Angizohlala nabo so kumele ngibuze abantu ohlala nabo ukuthi bayaphila yini. Wawungabuza umakhelwane okanye ubuze usibali. Sithando sami uyathanda ukulimosha yazi usuku. Ngisukele endlini ngizobona isiqabhobho sami. Ngizobona isinqandampathe sami into yami imfishane into yami eqala egcina khona. Into yami yokuhleka. Eh? My full stop. Wena usuzongibuza omashonisa. Yini inkinga yakho phela? Ngiyaxolisa sithandwa sami ngokuthi ngimoshele usuku. Bengiyibuzela nje. Lalela uzohlawula. Uzohlawula? Yebo uzohlawula. Ngiyakuthanda ke ukuhlawula kodwa yimina ozosho ukuthi uzohlawula. Mana ke sithandwa sami uzohlawula ngani? Nini? Kuphi? Khululeka sithandwa sami. Uzosho mina. Cha phela ukwazi ukufika ube i-victim maqeda ube i-offender at the same time. You understand? And lecala lakho likhulu. Kumele uhlawule ngento nento ephilayo negazi ehamba ngeenyawo ezine. Injani inkomo? Inkomo. Yebo inkomo impela. Angizofuna ngihlawule. Noma ufuna ngihlawule ngekhekhe? Unekhekhe futhi? Ah. Eh? Likhona ligcwele lithe mfi. Mana baby. Wena nje kumele uyikhethele ukuthi ufuna ini kodwa konke nje kukhona. Mana baby angeke sithanda sami ngathi ziningi izinto zanazo ezimnandi baby. Awunalo yini iapula ngithi ukuluma luma. He sithanda sami uyawangabaza amandla ami. Namandla futhi unawo. Hawu. Khululeka sithanda sami. Asithole indawo ngikubonisa ukusuka nokuhlala kwendawo. Angifuni ukuthi uhambe ukhuluma into ongayazi. Amanzi amancane lawa sithanda sami. Ey. Sazomela ukuthi umuntu athi ukuhlangahlanganisa lapha ngizobona ukuthi ngimisa kanjani. Eh, yazi kunemali enginayo lana bengisingayisebenzisa nje kunoma yini esifuna ukuyenza. Ucabanga ukuthi singathola indawo ngaleyo mali? Ucabanga kanjalo? Eyi, yazi sithanda sami usakhuluma ngemali kanje nginenkinga. Nginenkinga encane njengatheni. Ngifuna ukulima nginephupho. Nginephupho lokulima ngifuna ukulima kodwa manje ngishoda ngezinto ezincane. Izinto ezifana nembewu, amapayipi, izinto nje ifenisi, izinto nje zokulima zasengadini, understand? And ngidinga amasenti. Ngikhunjuzwa yile nto oyishoyo. Hawu saba sami ungasho ngayo sonke lesikhathi. Uma seze ngayithatha ngayithumela le ekhaya ugogo mina. Phela sana sami akukho lula ukuvela usukela umuntu wesimame umbikele usizi lonke umtshele ukuthi ufuna imali. Ngizoqala ngaphi nje ngithini? Uyazi sana sami uyisibusiso empilweni yami. Impela yazi ubambo lwami lolo lwaka left. Uyiba ubambo lwami lolo oluyilona lona. Sithando sami ngeke ngize ngikukhohle mese ngiphumelele uyezwa mama. Kuyangijabulisa ukukubona una something. Ngicela uyithathe yonke le mali sithando sami. Uthenge noma yini ofuna ukuyithenga. Mana ke sithando sami, ngizoyifaka namhlanje le mali. Awuthi ngivele ngiyifake Namhlanje namhlanje. Uzifakile thina. Hawu. Baby imali engaka? Awu sithandwa sami ihaba. U10000 pho baby. Imali engatheni nje le. Ube nakho okuningi. Bengizoyifuna. Cha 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 cha. Yeko ukuzama sithando sami kuyekho okuningi awuzamanga wenzile. You understand? Ngiyabonga kakhulu sithando sami. Ngiyabonga kakhulu mama yazi. Yo. Jwale morati wa ka nthwana ena o lema e nka sebaka se kana kana. Kankanaka kankanaka mrati hawa kamkana yabo lesisuthu. Yabo lesisuthu baby. Hayi uthini? Ngithi sithando sami manje lento ithatha isikhathi esingakanani Into yani? yokulima ukuze kuvunwe phela. Okay, phela sana sana. Kuba nje inyanga ezinti. 3 months. You understand? Kuphela nje mali indaba le mali uthi ujahe kakhulu, jahe kakhulu. Cha sithando sami angijahanga. Sonikeza nje ngesikhathi lesi esivumelene ngaso. Oh, manje indabuzo. Ukuthi nje ngiyakuthanda ukulima kodwa nje anginalo ulwazi nje ngalento yokulima. Yini ulwazi lani lokho emasimini? Ukulima, sikhuluma ngokulima nje. Sana sami thina sizidalwa. Eh ngingathini? Thina sizidalwe eziqoqolongelayo. Uyangithola? Idalwe ezinezinqolobane kanye neziphala. Idalwe ezilimayo. Ukulima nje kuyimvelo yakuthi kwantu. You understand? Walibulala impela lo muntu izwa wathi uzwenza into yakini kumele ukuthi uqale uyofunda iminyaka engaphezulu kwelishumi ukuze wenze into yakini kini ungafuna ukufundela ukulima. Zwakala kujulile. Kujulile phela sithando sami ngoba uwena ofuna ukujula. Ngiyakuzwa sithando sami kodwa mina nje ngaqala Sithando sami ukulima kufana nokwenza ucansi. Ubani wakufundisa ukwenza ucansi? Uyahleka. wena. Ne.